Sanibona. Igama lami uSakhe Senze ekhaya. Abaningi bayazi bangazi ngoMampethu. Abanye ngibayibuza ukuthi asengasho lapha. Ngisekhona ngibuyile. Engakusho nje kini ukuthi no. Uma ningibona ngingekho. It's not ukuthi angisiphathi. Iphathi yalala noma angeke ngisabuya. Kunezinto empilweni. Uyazi impilo ayifani. Esoyibhekane nomuntu ngqo. Ngelinye ilanga niyobona ubenza isitengekho ucebe khona phinde niyibuza ukuthi hawu. So asho yaphi ubafa kanjani? Naye mfethu uma engekho usuke ebhekane nezinkinga zakhe. So le show le ethu sonke umbone khona akekho ongakafiki ongakamboni ngoba mfethu kule show le ila esiveza khona ila sifundisa khona. So nabanye abafisa ukuza ngeke ngifisa ukuthi nabo befike la bamukelekile ukuthi befike la nabo bezothola izitori zabo. Namhlanje ke uMampethu uniphathele istory mayelana neboshwa nohulumeni ugovernment. Ngizothi uhulumeni nje. So namhlanje istory engizokhuluma ngaso sithe kuba deep kancane. Ngifisa ngathi singakhuluma ngeboshwa ukuthi since iboshwa kunegwebo siboshwa nesiboshwa sosigweje isigwebo sazo niyazi nani kodwa siba lenkinga uma sekufika izikhathi zokuphuma isigwebo sakho usidonse kahle kuze kufike la kuthini khona ijele seliyakhipha inkinga iqala lana ke uyanika isigwebo isikhathi esiningi igwebo esinikwa zona save half like nje sami isigwebo nganginikwe u10 years ngahlala uhalf. Uma umuntu ehlala ngaphezulu ka-half is8 usuke namacala akhe ke ngejele. So adluleke kulokho usuphumileke ejele. Ejele uphuma uhalf wakho uma usuyakini uyafika ke yena uyaphuma. Ugovernment akayingeni noma ngizothi uhulumeni akayingeni ngifise ngathi singabheka la khona sesiphumile ejele kunenkinga esinayo la esiziboshwa. If uhulumeni ezokhipha ngo-half we-sentence yakho ethi yakini uhulumeni uyakhipha ejele noma i-correctional service akukhipha ejele but uma isekukhiphile kulo half athi ayihamba ndoda uyodonsa isigwebo sakhe ekhaya usayini okay uyajabula ukuthi uye ekhaya but inkinga iqala lana uhulumeni unento angayibuki mayelana ngeziboshwa ezisilimazayo futhi kakhulu njengobona iziboshwa eziningi engathi empilweni ayiphumeleli noma ziphinde zenza amanye ama-flop zenza amanye amacala ezinye igcina sezisestradini. Uhulumeni kunezinto angakayibheki mayelana nathi iziboshwa. Uhulumeni uyasiyekelela. Uhulumeni akayidlali indima eziboshweni ukuthi uma isiboshwa siphuma ahambe ayala okusayine khona leso siboshwa sophumela khona noma kubo ayobuka isimo sasekhaya ukuthi njengoba lo muntu usemkhipha kubo isimo sakubo sinjani kubo kuphilwa kanjani yena uzofika aphile kanjani yena uzosayina kanjani ngoba uhulumeni uvela akukhiphe egcineni sekufanele ubuye uzosayina akazi ukuthi uma uphuma uhlangabezana nani. Ziningi inkinga ehlangabezana neziboshwa esinye isiboshwa siyaphuma siye kubo omunye uphume engesenabo abazali ukhishwa ugovernment mhlawumbe usayinele osisi wakhe omunye usayinele umakhelwane uyaphuma efika ekhaya ufica isimo sokuhlala inhlala kahle ekhaya ayikho right. Omunye mayiphuma ufica abazali abasekho mhlawumbe kusalo dade wabo nabo dade babo sebebadala sebenezingane ibona abagada umuzi njengoba waphuma yena uhlala iminyaka eminingi lapha ejele ube nethemba lokuthi uma iphuma la uzosithola inhlala kahle ekhaya. Uma ifika ekhaya osisaba sayingena indaba yakhe mhlawumbe bayomjabulela mayisaphuma lelo sonto lokuqala ezunsukwana ukuthi hayi awubhuti ubuyile ekhaya sekukanjeni isimo sasekhaya sekanje abazali asisenabo sesiphila kanje. Angithi vele usaphuma kade bagcina basakujabulela kodwa de moqhubeka izinsuku ngesikhathi mhlawumbe kuphela inyanga sebekujwayele sebakwazi sekunezinto asebekutshela zona ngoba sebekujwayele. Angithi awucontribute ngalutho wena la uphume ejele
ubungenalutho awusebenzi, akukho imali wayishika ekhaya. So ngalesikhathi ufika ekhaya usuphiliswa lempilo efice lapha ekhaya. Osisi bakho angeke osisi bakho beke izingane zabo ukondla izingane zabo oyifice zikhona owaboshwa zingekho beke ukuzondla ngenxa yakho. Uma sekufike lesikhathi osisi bakho bengasakudli sebekujwayele sebeyakutshela ukuthi hayi bafo ngathi kufanele ukuthi uyizamele manje ngoba uyabona ukuthi isimo sikanjani, noma bebone indlela sebekuphatha ngayo ngathi awamukelekile la ekhaya, noma abanye uyabona ukuthi impilo yabo sebephila namadoda abo nezingane zabo, abanye impilo yabo sebencike kakhulu emadodeni abo ukuthi izingane zabo zondliwa amadoda. Angeke wena uphume ejele uzokondliwa enye indoda eyondla usisi wakho nezingane zakho iphinde yondle wena. Osisi bakho bogcina sebekutshela ukuthi ayisibhuti ecela ukuthi uyibonele. Uhulumeni lapha akekho, akazi ukuthi la ekhaya udlani nanokuthi uphila kanjani nanemali yokusayina. Mhla uhulumeni ukunika izinsuku zokuthi wena kufanele kubuye uzosayina ngomhlakaba, kunabantu abahlala kude thothi uhlala emakhaya usayinela etown endaweni esedrobheni, omunye usayine endaweni esemalokishini noma enama-police station. Uthola ukuthi kufanele agibele. Ukugibela uzoyithathaphi imali yokugibela ngoba lo muntu uyisiboshwa and nempilo lapha kubo abamsizi ngalutho, and nawe uyazi une-depression enkulu kabo. Uyazi ukuthi vele ukuba khona kwakhe la emhlabeni njengoba esephumile ejele ayikho la akasizakala khona. Maybe omakhelwane waboshwe iganga, komakhelwane la emphakathini kunabantu abakholelwayo kubantu abaphuma ejele abasho ukuthi umfethu usengashintshi, but kweminye imiphakathi noma i-environment if uphuma ejele bayazi ukuthi no, banalokho ukuthi umuntu ophuma ejele isiboshwa nje asinampilo, isiboshwa zenze sihlakani siphile. Yabo isiboshwa sihlezi sona sicatshangwa ngendlela ebhedayo. So uma uzophumela emphakathini onjalo awukwazi ngisho ukusizwa umakhelwane, abanye omakhelwane mhlawumbe abahlukumeza, abanye abakufuni mhlawumbe udume kabi, even ngisho usufuna ukushintsha abasakwazi ukukubona noma usushintshile, abasakwazi ukulula isandla bekusiza ukuze usizakale. So ngaleso sikhathi usukuwedwa ucabanga ukuthi ngizodlani, ngizowuthola kanjani umsebenzi, ngizophila kanjani. Lapho uhulumeni ukudinga ukuthi yena isigwebo siqedile, ukudinga usekhaya, ufuna ukuthi uma ezokusayinisa usuphumile ejele, bekuthola uhleli ekhaya, bekuthole kuthiwa kumele nihlale more than 3, abakufunayo bekufice ningaphezulu ka-3. Okusho ukuthi uhulumeni still if ekukhipha ejele usukuboshiwe ngokomqondo, but uma esekudedela futhi ngaphandle ukudedela yena uthi ukunika elinye ithuba lesibili, but ukudedela kwakho kunemgomo akayibekile and leyo mgomo uphila ngaphansi kwayo. Since uphila ngaphansi kwayo awunalutho ejele, isiboshwa siyondliwa ejele. Uhulumeni wonke ama-correctional service bayazi ukuthi isiboshwa sisodwa uhulumeni usondla ngamalini ejele. Sonke isiboshwa siyondliwa, lokudla usukuphayelwa ejele, ukudla, itiye, lokho okutholakala ejele, amathishu, into ezokugqoka, amashiti, yonke into esejele kusukuhulumeni okuprovide ngayo uma ufika for ukuthi usave isentence yakho. Ngalesikhathi uhulumeni ekugadile usejele ekukhipha ngohalf wakho, why engaqhubeka ekugade noma usungaphandle until uzoqedela isigwebo mase yakuyeka? Yini uhulumeni akubukelele if ungaphandle esekukhiphile azi kahle ukuthi isigwebo awukasiqedi, but engayihluphi ngawe, akakwazi ukuthi udlani, usebenzaphi, uphila ngani. Yena into akayifuna kuwena ukuthi ubuye uzosayina, engaze kucheke, abacheki kini bagcina ngosuku abafika ngalo bezosayina bethi ayingane sizophuma ejele, abaphinde bebuye. Abantu ababuyayo yibo jele kodwa sebezokusayinisa, abakhulumi lutho, bama ngaphandle beshaya ihuthi uphume uhambe uyosayina. Ababuze ekhaya, abafike bebuza ukuthi la ekhaya isimo sokuhlala sikanjani, ayikho i-reports abayitholayo ngawe uma usuke uphumile ejele. Kodwa usengaphansi komuntu oboshiwe, use-under correctional service, usenjengesiboshwa ngoba watholakala wenza icala encane, ayikhulunye indaba yakho, uyathatha ubuyiselwe ngaphakathi. Uma ungasasayini uyathatha ubuyiselwe ngaphakathi, but kuney'ngcindezi oyitholakala ekhona okumele ngabe ugovernment
uyangenelela ukuthi umuntu noma esephumile aphinde amxhase ngale ndlela ebemxhasa ngayo esejele, aphinde amprovide kuyo ukuthi ufika uyasibona isiboshwa ukuthi kubo singaphansi kwayiphi ingcindezi. Kunabantu abaphuma emajele abangenawo umndeni, kunabantu abagwetshwa odilika jele, kunabantu abagwetshwa igwebe ezinkulu, kunabantu abaphuma ejele bengasazi ngisho indlela ebheke kubo, kunabantu abaphuma ejele even ngisho isakhiwo esikhathini samanje kuyakhiwa kakhulu, even ngisho ungahamba u2 years endaweni ubuya sekushintsha izinto eziningi. Kunomuntu ohambe more than 20 years, uma isephuma akasenabo abazali, uma isephuma even ngisho ingane yakhe owayishika encane isiyaze yaba nezingane, nengane yaba nengane, usewukhulu yena, useyaphuma akazi ngisho ikhaya, omunye aphuma akanalo ngisho ikhaya, utshengisa inxiwa, uphume ngenxa kamakhelwane, uphume ngenxa kamngani wakhe. Ejele iziboshwe eziningi uma sekuthiwa uyalandelelwa ukuthi ngoba siweyiphuma ejele uze uyibuze isiboshwe siphume kanjani. Iziboshwe eziningi ejele ayiphumi ngesandla sabazali noma emakubo. Iziboshwe eziningi emajele zinenkinga, ziphuma zingenayo indawo. Omunye uphuma ejele ngenxa kamngani wakhe ukuthi bengaphakathi, uhleli ngaphakathi ejele, siyafika isiboshwe sizokutshela inkinga yaso ukuthi yazi mina ekhaya ngeke ngikwazi ukhipha i-support system. Support system ukhipha i-direction yakini, ngeke ngikwazi ukhipha i-direction yasekhaya. Ekhaya sekwasala osisi, manje ngaboshwa osisi singezwani nabo, noma icala ngalenze ekhaya, noma ekhaya kusekho umuntu, akekho umuntu, akanokuthi ngizophumelaphi mfethu, acele umuntu usizo kwesinye isiboshwa abazana kangcono naso, simsize isiboshwa. Uma ephuma lo muntu lo akaye ekhaya, uphumela kubo kwalesiboshwa lesi esimnika usizo. Uma isephuma esengaphandle sekufanele kubo eyofuna inxiwa la kubo, eyofuna kubo, ngoba la abamkhiphele khona angeke ahlale khona, akusiwa khona, bebemsiza ukuthi aphume ejele. Usephumile ejele, usekufanele kubo, uyafika kubo alikhi kubo. Lo muntu ubedonsa, asithi ubedonsa 20 years or above 20 years life sentence. So lo muntu lona njengoba uhulumeni emkhiphile, uke cabange yini lokho ukuthi kuneziboshwa eziphuma zingayi emakubo, eziphuma usithole emgaqweni. Kunesiboshwa esiphuma namhlanje ngakusasa usithole emgaqweni, sihambe sifuna indawo yokulala ngoba kuba inxiwa la kuba kusekho, kubo sebahamba sebathuza, abamtshelanga lutho. Omunye wona kuba asanokuthi kubo bayaphi. Uhulumeni ngaleso sikhathi ekhipha isiboshwa ethi asayine, usuke kuphi ngalesikhathi isiboshwa sihlupheka ngaphandle, sishizile, sine depression ukuthi ngizodlani, ngizogqokani, ngizolalaphi. Ngalesikhathi ke isiboshwa sicabanga kanje, uhulumeni iyiphi le ndima yena ayidlalayo kithi ukungenelela ukuthi no, njengoba lo muntu ngimkhipha isigwebo engakasiqedi, ikuphi la ngasiza khona. Ngoba ngineshow even ngisho imisebenzi asitholi imisebenzi, imisebenzi ayitholakala, ayikho imisebenzi, angingabali iboshwa, imisebenzi ayikho even ngisho kubantu bangaphandle. So uma umsebenzi ungekho uzothatha uphume ejele ungena lutho, ngizosayina ngani? Imali yokusayina ngizoyithatha. That's why ubona iziboshwe eziningi ziphuma, isikhathi esiningi iziboshwa ayihlali ngaphandle. Zu-3 izinto ezenzakala eziboshweni mayiphuma. Is either udla ama-drug, ematawuni amaningi kugcwele amaphara, kugcwele yonke inhlobo ubugebengu nje. Uma ubona izigebengu ematawuni, izinto ezenzamatawuni, ubokwazi ukuthi i-most yalabo bantu iziboshwa. Abantu ejele masuthi uyejele, abantu ababuya kabili noma kaningi ejele iziboshwa. Ijele labantu ababodwa mase kuthi ukufa kulesikhathi engiphume kuso lesi engikusona nje lesi, uma so ngibala abafethu bengiboshwe nabo ba more than 15, njengoba ngina 4 years ngiphumile ejele, ba more than 15 abantu abangasekho emhlabeni ebenginabo ejele ngaphakathi. Uma ngilandela ngabo, abanye ufike washawa ukuthi mayifika la ngaphandle akazi impilo uzophila kanjani, akuphileki, ungcono vele abuyele ebugebengweni.
Abanye bathola ingcindezi, agcina umuntu asohambe eyophanda, agcine sephenduka iphara. Abanye bathola ingcindezi bebuyele emajele. Kuningi besicela ukuthi uhulumeni angenelele kubafuthi ababoshiwe. Abafuthi ababoshiwe baney'nkinga. Kubuhlungu ukuthi uma usuzophuma ungazi uzophuma uyephi. Kubuhlungu ukushintsha impilo ngaphakathi ejele ukuthi mina sengishintshile, sengifuna ukwenza kangcono ngaphandle. Ngibe umuntu ngifana nabanye abantu, but isithathu ungenaso. Ungazi ukwenza kanjani, ungazi nokuthi uzoyaphi uma uphuma. Baningi abafisa ukushintsha, but sithola ukuthi i-direction abanayo. Umuntu agcina esene-depression, agcina esenza izinto ezi-wrong. Besifisa ukuthi uhulumeni aphinde athi ukulula isandla kubafisa ababoshiwe, kulaba asebengaphandle nabasasayina, laba sebezophuma, ukuthi uhulumeni aphinde asilekelele, asihlangabeze halfway nempilo, ngoba impilo siphuma singayazi. Akukho la sifunda khona impilo. Impilo sigcina ngokufundiswa ngaphakathi ukuthi impilo kanjani. Angeke watshelwa ngempilo ungakazi uzuyibona. Ejele sihlala iminyaka eminingi, so impilo besingayazi. So besifisa ukuthi masiphuma ngaphandle, uhulumeni nisilekelele halfway, uhulumeni umphakathi nisilekelele halfway ukuze lento sikwazi ukuyenza. Ngoba abanye bethu bafile bagqilazekile, hayi ukuthi ingoba bengacabangi noma bengenayo i-future. Ingoba abazi bazokwenzani, bazosuka beyephi. Besifisa ukuthi nathi singabantu siwenzile amaphutha. Amaphutha siwenzile nabafuthi siwenzile amaphutha. Okuhle enihlezi nikufisa nani ngathi, hayi ukuthi asikucabangi, siyakucabanga, but kwesinye isikhathi siyehluleka. Ingoba sikukho la sikhalela khona. Akukho la iy'nyembezi zethu mayiqathaka ziqathakela phansi, ayiphinde futhi iy'thele. Uma uchelela kuphuma isithelo esihle, uvuna okutshalile. Thina sivuna iy'nyembezi. Lokhu esikuvunele emajele ngoba sengaphakathi ejele, siphinde sikuvune ngaphandle ngoba impilo ayilungi. Besicela ukuthi uhulumeni asixhase ukuthi aphinde futhi noma sesiphumile ngaphandle asigade siqede ukusayina esigadile. Asiphe ama-directions, avule iminyango for abafisa ababoshiwe. Nisho ngeke uvule umnyango bebukhulu, but si-create ama-jobs for iy'boshwa. Kube khona imisebenzi nje okwaziyo ukuthi uma uphumile, umsebenzi wokuthi ngiyakwazi uku-aplayela ama-criminal record. Besibhekelele kuma-criminal record ngoba kunabafethu abafundile abanezinto, but iy'mpilo zabo yimeni. Njengami khona la ngangasebenzela khona e-RBCT, ngangenza i-maintenance lapha e-RBCT. Kwaqhamuka omunye nje umsebenzi wakhona e-RBCT, sasijwayelene nje. So wangibuka njengomuntu shutho enganginogazi kuyena, wangibiza sakhuluma, wathi yazi, wambuza ukuthi nawe i-matric, ngamtshela ukuthi nawe i-matric. Wasethi angidinga u-matric wakho ukuze lana ngikufake, ngifuna uzosebenza nathi lapha. Ngajabula but ngaphakathi ngangisho ngisaba ukumtshela ukuthi mfethu ngine-criminal record. Siyakhuluma nje kanjena, yena ulindele u-matric yini, but ngase ngimtshela mfethu nginenkinga eceleni, kunenye into okufanele kuyazi ngami. Ngangaqondile ukumtshela, ngangafuni ukuthi azi ngami, but agcina sengimtshela mfethu ngine-criminal record and ngisasayini. Wavela waba disappointed mfethu. Wathi bheka nje mfethu, leli thuba le bekithi ngiyokufaka, hlezi ngikubona uma usebenza la uyimisela, yabo ngithi angikufake, yabo bengikukhonzile. Wasethi hayi awuqala ulungiseke iy'nkinga zakho ne-criminal record, mhlawumbe kobuye kulunga. Ngabona ukuthi lelo thuba laqala kugcina ukufika ithuba kanjalo. So bengifisa-ke uhulumeni ukuthi kwezinye izinto asiphe nemisebenzi, aqhubeke futhi asinakekele, ashike nje kuphela igwebo, sesiyazi indlela siphile nathi sibe njengabanye abantu, sifane nabanye abantu. Yabo.